Umgadli we-Kaizer Chiefs u-Ashley Du Plessis usashintsha umqondo wakhe ku-pre-season ka-2026-2027 eqhutshwa isifiso sokwakha kabusha ngemva konyaka odlule obunzima kakhulu kumsebenzi wakhe. Lo mhlaselo oneminyaka engu-28 ubudala owafika eNaturena kulindelwe elikhulu kuye uchithe ingxenye enkulu yomkhankaso wokugcina ekhamise ebhentshini leqembu lokuqala. Udlala imidlalo engu-12 kuyona yonke imiqhudelwano, wasiza kanye wangafakanele kubika igoli. Ukulimala kanye nokuthwala kanzima okuqhubekayo kwenza isizini edlule yaba ngenye yamasizini aphoxa kakhulu emsebenzini wakhe wobungcweti. Lo mgadli ubehlala egxekwa ngabalandeli bamakhosi ngemva kokugeja amathuba amaningi alula nasobala ukushaya amagoli. Ekhuluma ngesikhathi esinzima ezinkundleni zokuxhumana, uDu Plessis uvumile ukuthi nakuba unyaka ungahambanga kahle ubuphoxa kakhulu kwimigomo abezibekele yona, lobunzima egcineni bubangele ukukhula okudingekayo ngokwengqondo. Yize kunamahlebezi ukuthi angasabuyele kwiqembu lakhe lakudala iStellenbosch FC, ukuzinikela kwakhe kulezi zinkundla zaseSoweto kusamile. Ufaka izithiyo zesizini edlule emlilweni omkhulu, uhlose ukulwa nendlela yakhe yokubuyela ekuqaleni imidlalo ngaphansi kweqembu lezobuchwepheshe elisha. Njengoba iqembu libheke eSpain ekhempini eshisa izikhotha ngaphambi kwesizini eEurope, inhloso yakhe ukuphinda abambe iqhaza elibukhali ekuqedeni nasekuqhumeni okwamenza waba yiphupho elibi kubadlali basemuva bendawo. Lolu hambo oluzayo lumele isiqalo esihlanzekile okwenza izinyanga ezimbalwa ezizayo zibe mqoka emgudwini nomsebenzi wabadlali abaphambili. Ukuphinde azinze egoli futhi azuze nabalandeli abanenkani ekugcineni kuzogxila entweni eyodwa ebalekile: ikhono lakhe lokuguqula ukusimama kwengqondo yakhe entsha kube ngamagoli epalini.